Shata heke huna hasite. Bayete Jesu. Bayete nzuri mfihlakalo. Yakhazimula. Twalisila amazulu nomhlaba ngenkazimulo yakho. Akekho njengawe, akekho ongalinganiswa nawe. Masibheke entshonalanga, sibheke empumalanga, sibone inkosi enhle njengawe. Zukiseka Nkosi yamakhosi. Zukiseka sithando somphefumulo wethu. We honor you, uNkulunkulu wethu ongcwele. We love you so much, our Daddy. In Jesus' name. Singashaya izandla kakhulu ngaphezu kwamakhanda ethu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi engcwele. Cela simshayele kakhulu izandla uyingcwele ekuseni kaJesu. Ubani onjengaye, ubani ongalingana naye. Mkhulu uyamangalisa, mkhulu unothando oluphakemeyo. Simshayele kakhulu izandla uyingcwele ekuseni egameni likaJesu. Siyabonga sithando sethu. Siyabonga ukukhona bakho namhlanje ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Izela ngaphambili bazalwane ukuba ngizokwethula umama wethu okuyena ozosikhonza namhlanje. Bathi ngingakamthuli bazalwane ngicela ukurecognize ubaba wethu okhona phakathi kwethu egameni likaJesu kanye noma ozosijoyina. Hallelujah. Ngicela ukubingelela ubaba uMsimango egameni likaJesu. Ngibingelele nabazalwane bonke abahamba noma nobaba egameni likaJesu. Ngithanda ukunemukela nonke bazalwane. Ngiyazi ukuthi kunabazalwane abasijoyina okokuqala kule session. Hallelujah. Cela nje sishayelene sonke izandla simbonga uNkulunkulu ngobukhona bethu. Hallelujah. Hallelujah. Ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela abazalwane ukuthi samukele umama wethu egameni likaJesu. Uqhamuka kuyilokhali yethu eseGoli. Umama bazalwane and inhliziyo yakhe emnandi. And bazalwane, I'm very sure ukuthi uNkulunkulu kukhulu azokhuluma ngaye. Okwethu ukuthi nje sivule inhliziyo zethu size uNkulunkulu azokusho kithi. Lokho azokukhuluma namhlanje ilokhu asibekele khona ukuthi sikuze. Hallelujah. Kunento ejwayele ukusho baba uthi uNkulunkulu ngoba nje ula izwi fanele ulipersonalize ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nami.
le message asingacabanga abangekho but sibeke ukuthi uNkulunkulu uzokhuluma nami lokho akushoyo ilokho uNkulunkulu afuna ukusho kimi singabuka umakhelwane ungabuka umuntu ongekho ukuthi ngabe ukhona but nje awuthi izwi kaNkulunkulu alenze umsebenzi kimi ngalesikhathi egameni lika Jesu haleluya cela simshayeleni izandla abazalane umama wethu ezefike ngaphambili egameni lika Jesu haleluya Amen bazalwane sisame kanjalo nje ngicela shayele umoya ongcwele ezandleni. Umoya ongcwele simshayele izandla Jesus siyabonga umoya ongcwele. Amen bazalwane. Cela ukubulisa ubaba noma egameni lika Jesu bazalwane siyabonga kakhulu baba isikhathi osiphe sona njengamantombazane ukuthi sizokhonzana amen bazalwane siyabonga bathi umuntu ongabongi akusiyo umuntu omubi kodwa umuntu ongabongi umuntu evil umuntu ongabongi nje person who is not grateful asimbeki asimcategorize kubantu ababi kodwa simfaka kubantu aba-evil so we are so grateful baba noma amen siyacela ukubingelela abafundisi babomsimango njengathi noma umsimango ngithi umfundisi uNtanzi nogogo lapha emuva siyanibingelela nonke abazalwane egameni lika Jesu amen hallelujah sizishayeleni ihlombe bazalwane ukuthi sikhona enkonzweni namhlanje ngijwayele ukuthi uma singena enkonzweni nje uma ungena lapha eminyango kusuke kukhona ama-ushers asezulwini or the angels asuke phethe ilist mawungena athi wangena uMalindi abhale Malindi wangena uNozipho abhale onke amagama mase iyathathwa leyo list ihanjiswe ezulwini kuthiwa uNkulunkulu nampa abakhona namhlanje mase kuyadecide ukuthi yini ke ezoserve according to le list ekhona so umzalwane uma ethi umulana nje yonke into ekhona izelwe wena because uma ungena lapha eminyango igama lakho already lisubmithiwe kubantu abakhona so yazi ukuthi ke mawungena uNkulunkulu uzoku-attenda uma khanjiswa iagenda ezulwini isuwe nawe oze ngakho suke sekufakiwe kwiagenda so uma kusabona kusa-attend omunye nawe uma kuku number 6 as long as ukhona etafuleni lenkosi nawe uzo-attendwa amen shaya ihlombe elikhulu bazalwane ukuthi ukhona enkonzweni awuthe nginifundise bazalwane uma shaya ihlombe enkonzweni ushaya ihlombe kakhulu kunalo seduze kwakho uma ushaya ihlombe nje make sure ukuthi elakho it's louder than lo muntu ohlele eduze kwakho shaya ihlombe bazalwane nazo hayi sesibamba sesolo sishaya njalo ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane ngisindisiwe Jesu Kristu wangenzela umusa nami amen ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngiphile ngaba mncane ngaba yi-teenager ngaba usisi ngaba umama usisicela uthe ekseni washada eyi-teenager cha mina ngibe usisi ngase ngiba umama so ukuma lapha phambi kwenu nje hayi bazalwane ngiyazi nje ngiyazi nje ukukhuluma nami ngikhulekani and bazalwane ke mina angisiye umshumayeli but ngiyafundisa ngizofundisa nje bazalwane ngoba sithiwe inkonzo yama ladies and uma ngizwa akushongo ukuthi abashongo ukuthi mangumsimango wena oshumayelayo kodwa bathi wena ozofundisa enkonzweni yamantombazane amen bazalwane so ngizele lokho ke siyabingelela i-committee yethu yamantombazane ubusihlalo ngicela ukubingelela wedwa mfethu uyazi ukuthi bese sikhulumile nawe ngicela ukubingelela sihlalo egameni lika Jesu and lokho ngiyazi ukuthi kuma record ukuthi sihlalo ngakubingelela ngiphambili amen siyabonga kakhulu bazalwane ki-committee esenzele i-theme enhle kakhulu theme yethu inhle kakhulu bazalwane kulapha ku-First Peter chapter 3 uverse 3 and 4 ngicela sifunde kulaba ebebengekho izolo ebebengekho ekseni ukuze bayizwe
abafikayo. Petro wokuqala sahluko sesithathu iverse 3 and 4. Ngenxa yokuthi bazalwane ngihlale eGoli manje ngiphethe iBhayibheli lesilungu. Ngiyacela abazalwane uma kukhona ngicela ungifundela. Verse 3. 1 Peter chapter 3 verse 3 and 4. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okokwaluka izinwele nokufaka igolide noma okugqoka izingubo. Kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Amen. Elami lesilungu lithi don't be concerned about not ukuthi ungaqoqi, because most of the time sithatha lawa phezulu kuphela ukuthi ingabi inelo ezalukiweyo, ingabi ukuhloba kwegolide, mase siyayishiyo kweingubo expensive, because uma sithi ingubo asingalukwa asingaqoki phela asizisho zoyi3 zihamba ziwu3. So la alisho ukuthi lingaqoki, alisho ukuthi linganuki, lingaluki, kodwa lithi don't be concerned. Kungabi ngalezo zinto, kodwa akube ngomuntu ongaphakathi, akube lithi okuyinto enhle nebukekayo uNkulunkulu, because uNkulunkulu ubuhle bomuntu wesifazane noma ubuhle bentombazane akabujaji ngalobuhle lobucabangayo. uNkulunkulu ubuhle bentombazane akabujaji ngengaphandle layo, ngoba ingaphandle into eshintsha noma yini. Ingaphandle liyamosheka, ingaphandle even worse limoshwa ngisho umuntu khona into emkhubile kushintsha ngisubuso bakhe. Umuntu ongekho right enhlizweni ngisho iskini sakhe kuyabonakala ukuthi khona izinto ezingekho right. So iBhayibheli lana lithi uNkulunkulu akanaki lezo zinto. uNkulunkulu mebuka ubuhle, ubuka ubuhle obusenhlizweni. Ngoba uNkulunkulu umekala umuntu wesifazane noma eweya umuntu wesifazane, akathathi lama measurement esiwathathayo thina simweyela, kodwa imeasurement yakhe uyithatha enhlizweni. Then bese seya conclude, that's why ke sishumayela kanje ukuthi ubuhle sishumayeza lo muntu engaphakathi, ngoba uNkulunkulu yona nto ayiweya ngayo. iBhayibheli lithi uma uNkulunkulu evakashela uAbraham nga those 3 guys, ngalabo abantu besilisa abayi3, wathi mayethi lona uSara wayengekho, uSara kulapha babekhuluma khona. iBhayibheli lithi wesetendeni ngaphandle, lithi wathi mayethi ngizobuya ngakulonyaka, ngizobuya ngonyaka ozayo, unkosikazi wakhe uSara uzothola umntwana. uSara engekho esetendeni, wezwa iBhayibheli lithi wahleka enhlizweni yakhe. Akashonga ukuthi ha kuzo wonke umuntu, wahleka enhlizweni yakhe. Kodwa manje sibona uma esebuya esengena ngaphakathi uAbraham esembizile, uma engena nje uNkulunkulu uhlekani. But uNkulunkulu akabumbonange besetendeni, because uma uNkulunkulu ukhanga umuntu besifazane, into eyiwona ekhamba kuqala inhliziyo yakhe. Inhliziyo yomuntu wesifazane ezulwini kuma flat screen. Ikuma flat screen. That's why isishumayela every day ukuthi inhliziyo, because yonke into eyenzeka enhlizweni ikuthi flat screen. Uthe uSara mehleke ngemuva, wathi uNkulunkulu uhlekani? Uyamangala naye ukuthi hayi angikaze ngihleke. Ngoba uNkulunkulu inhliziyo yentombazane nomuntu wesifazane ayikho into acontent ngayo. iBhayibheli lithi kunowesifazane owayesegule for 12 years. Ehlele ekhaya, mhlawumbe wayezwile ngoJesu, wayesegule for 12 years. Lalela ukuthi wasinda kanjani. iBhayibheli lithi wathi enhlizweni yakhe, umethe enhlizweni yakhe, kwasho ukuthi inhliziyo ezweni, ngoba ngithi kwi flat screen kwasho ukuthi izulu lonke liyabona. Ngiyayazi uyayazi le microphone, akazi microphone lento yase yengasebenza lambazana neboxer la isho sheshe ngayeka. Khona lento abayimemezayo abathi cashiers to the tills. Umuntu wakhona usuke engamemeza cashiers, uma endaweni esegcina mhlawumbe usuke seduze kwakho, cashiers to the till, but izwakala isitolo sonke nasezulwini kanjalo. Wathi lo wesifazane methe enhlizweni, uma ngingathinta umphetho wengubo, kwasho ukuthi ezulwini inhliziyo yentombazane kuma loudspeaker kwezwa lonke izulu. Ingelosi zaqala okuyiyona eyisebenza ngegazi, zaqala zaqoqa igazi, kufanele kuyobuyiselwa igazi engakafiki kuJesu esashe enhlizweni yakhe.
kwaqala kwasukuma yonke into ezulwini ukuthi inhliziyo yentombazane kukhona into ayishoyo emhlabeni. Inhliziyo yentombazane ikhulumile. Kwaqala kwasetshenzwa. Ithe noma esefika. Bhayibheli lithi Jesu uyabuza uthi ubani ongithintile? Abafundi bathi hawu. Baningi abantu okade bekuthinta. Kwasho ukuthi kukhona lo othinta uJesu kodwa uqale wareport. Uqale wakusha enhlizweni. Ya attend indaba yakhe yaqedwa. Uthe noma esefika esethinta umphetho wengubo. Kwasho ukuthi indaba yakhe iqediwe. Be careful of inhlizweni yakho. Be careful into oyisho enhlizweni. Noma singangayibona thina but i-display kanje. And uNkulunkulu uyijaja ngayo. Jaja ngobuhle ongeke ubutshele na isibuko. Because isibuko noma singasithemba kangani, kodwa isibuko sihlulwa iskin. Sihlulwa ukutshela into engaphansi kweskin. Isibuko sikutshela lento oyibonayo. Siyasithemba kodwa isibuko sikutshela lento le. Isibuko cannot tell you more than that. Utshela uthi uyahamba estadini utshela umuntu athi yazini ngathi unekhala elikhulu uhambe esibukeni sifike siconfirm ukuthi indeed unalo ikhala elikhulu then ungathemba leyo nto. Because besikhuluma ekseni laba ngithi akekho umuntu owazi intembi kuye owazibonela yena watshelwa umuntu. Akekho umuntu oyazi ukuthi nje othi wena ngangivele ngizazi ukuthi yazini amadle bami makhulu o ngimkhulu manje watshelwa umuntu wayesibukweni afike sa confirm. Kodwa ke namhlanje sizothi uma zikhona lezo sibuko siyasiphihlisa ngoba azibalekanga ziyasikhohlisa. Lezo ibuko lezi izona ezikhohlisa ama teenager wethu mosi. Amanye ayazibulala, amanye awadli. Yabo lento ukuthi umuntu adle baqeda phalaze ngoba uzwe kuthiwa ubuhle kumele ube yisilende. Ubuhle obexpireyo. Thina sakhula kuthiwa umuntu omuhle umuntu oneyifaca. Manje nina nazi nani ukuthi yini le? Umuntu oneyifaca yini nibona ngathi kuyafana. Uma siya ama teenager wathiwa waqala kwakuthi amashiya amakhulu. Yabo umuntu onamashiya amakhulu amnyama. Kwakuthi uyena omuhle lebo. Kuthe kusuka bawasusa onke. Kwathiwa kumele udwebe kancane uthi nje kwaba ubuhle i-standard of the world sayi approve leyo. Njengamanje ngeke usawadweba manje sekufanele uwatrime uwathi standard of the world sawa approve. So nawe ubhawe leso standard lelo ubhawe kuleso standard of the world. Into eshintsha noma yini. Into eshintsha noma yini. From now on uma kuqhamuka umuntu ethi waze wayisidudla ngoba ngithe yonke into embi oyibona yenzekele kuwe ingenxa ukuthi khona umuntu okutshelile wayisho. So manje ngoba sesiyazi thina abazalwane ukuthi zonke lobo buhle lobo bonayo ungazongikhoshela ngokuthi wena unefika into engaphela within 2 years dani iphelile siyafana. Ungikhoshela ngalokho khoshela ukuthi uyislender hayibo ublender bungaphela within ublender ucabanga ukuthi ungcono kunomunye ngoba uyislender. Hayi kahle wena ublender iyaphela lo blender lo blender biyaphela. Dudla biyaphela. Kusho ukuthi isidudla wena right. Bayakuncoma bonke esontweni bathi yabona wena kuba bonke osista abasenkonzweni akekho omuhle njengawe. Nana badlala iyaphela leyo nto. Kodwa manje into esifuna ukuthi sifuna uthi noma uhamba ube confident ukuthi okusalayo inhlizweni yami. And uNkulunkulu uyathokoza noma ngiqhamuka. uNkulunkulu umethi wazi wamuhle usuke ethi wazi wamuhle. Qhamuka umuntu azokutshela ukuthi yo usuyisidudla kangaka. Uvela uthi emehlweni akho uthi usho kubhlungu ungakwazi ukubona emehlweni. Wazi wamnyama uthi hawu mnyama. Hey khafosho kunzima ukuphila unenkinga ye-eyesight. Be confident. Teenagers musala ukudlala abantu. Abantwana bethu bangene ezintweni ezimbi bangene ebini benza izinto ezirong. Ngoba bekhohliswa abantu esikoleni. Bekhohliswa abanye abantwana. Bible lithi ubuhle busuka ngaphakathi buye ngaphandle. Ibona buhleke lobo.
That's why uma uthola ukuthi kunabantu laba abaneyo yabona lo muntu othi uma umbuka uthi hawu waze wamuhle yazi because yabona ukuthi ubuhle bakhe busuka ekujuleni lenhliziyo umese sekuthi ukuthi hey man yazi lo muntu le muhle ubuhle buntu kanjalo. That's why sikwazi ukuthi ayazi yena abanye bazothi hayi shaba ngakholwa bayakwazi ukuthi noma engekho muhle kodwa unenhliziyo enhle. Ayikho into ebaleke njengenhliziyo. Buhlo busenhlizweni even istandard salomhlaba esiphila kuwo siyahluleka ukummejara. Mmejara uNkulunkulu. uNkulunkulu ibalekile into eshiwa inhliziyo yentombazane. Whether uyisho uyakhala uNkulunkulu attended. Siphila emhlabeni lapho umhlaba ucruel ngenye indlela. Ingane zethu ziyakhala, ingane zethu bayitshela izinto ezibhlungu. Abanye sikhonza nabo la emakhaya bakholwa. Batshelwa the way. Abanye batshela ukuthi umdala uhlele ekhaya uyozugugela ekhaya. Zonke lezo zinto lezo ziye enhlizweni. Abanye bakhule betshelwa obaba. Izwe is so cruel bazalwane against abantu besifazane. Left and right isivika bayabulawa bayalinyazwa. Don't be cruel to yourself also. Ungazibulali dawe. Ungalali ngoba khona umuntu ocommentile ngawe. Uyazi opinion umbono. Iyona nto echeap kunazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Umbono. Umbono umuntu ongenamali unawo umbono. Umuntu onemali unawo umbono. Umuntu omdala unawo umbono. Umuntu omncane unawo umbono. Umuntu oyisigwili unawo umbono. Umuntu ohlupheka unawo umbono. Umbono wonke umuntu nje uyakwazi ukusho. So iopinion umbono womuntu noma bekuthiwa umuntu uveza muphi umbono ngawe mtshela ukuthi hayi umbono into echeap uma ikwazi ukushiwa nawe wena cheap ube nesibindi uzimele ningadlali abantu nidlula nazo zonke izitayela lezi mase kuthiwa inwele sezimhlophe nani sezimhlophe makuthiwa sezigrey nani sezigrey ngoba you're trying to nizama ukufitha in kwi standards of this world. No, you are beautiful as you are. And akekho umuntu omuhle njengawe. Uhamba wazi ukuthi umama Msimango washo njalo wathi akekho umuntu omuhle njengami. Futhi lokho wakusho esepulpit. Amen bazalwane. Singena ezweni lenkosi. One thing about uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu akasimoshi isikhathi somuntu. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. uNkulunkulu akamoshi imali yomuntu. uNkulunkulu akamoshi impahla zomuntu. uNkulunkulu akamoshi even into oyigcobile. So ukuza la kwakho awumoshanga isikhathi. Ukuza la kwakho awumoshanga imali yakho. Kodwa ubuze ngoba uNkulunkulu ubezo attenda wena. Ubuze ngoba uNkulunkulu ubeze kuwe. Njalo uma uNkulunkulu efuna ukukusiza uyosenda umuntu eze azokhuluma usizakala. Njalo uma uSathane efuna ukukudestroya uyosenda umuntu eze kuwe akudestroy. Ngokusiza umoya ongcwele sisazokhuluma kulama session alandelayo. Izinto ezifeyisana nazo nje. Abantu ukuhamba bezokudestroya nje empilweni yakho. Ngoba ngisho bayi2 abantu abafika kuwe. 2 kufika umuntu ozokhanda something nomuntu ozokudestroy. Akekho kwi grey area. Akekho kwi grey area. So nje lona uphakathi nendawo akenzi lutho. Be careful. uNkulunkulu mesiza sokhuluma mhlambe kwi second session. Be careful. Abantu bavumela empilweni yakho. Because is welcome abantu kufuze ngaba siba welcome. Sixosha abantu kufuze abe siyaba welcome. Mase siyalimala. Khona abantu siba accommodate empilweni zethu. Kanti bazosilimaza nje. Uyobona ngoba njalo uma ukade uhlangene naye mase uhlukana naye inhliziyo yakhe ibhlungu. Mhlawumbe ukutshele into ethi azenginxusa ngizwanga lento le.
onke ama-friend, i-friendship nje, bonke ubungani, buwumoya. Friendship uwumoya. Ayikho i-friendship ekushiya ngobunjalo. Friendship onayo kuthiwa nje kushiya ngobunjalo. Angisho i-friendship mina leya ngaphandle. Hawu kanti mina ngicabanga ukuthi ngikhuluma ngabangani ababona leso uyiphatha kuhle, ngikhuluma ngabangaphandle. Ngikhuluma ngasenkonzweni. Ngikhuluma ngaphakathi. Be careful abantu enimawulikhama enibasondeza eduze. Labazalwane sizokhuluma ngabo namhlanje abayi2. Angazi noma sike sinake yini ukuthi babe senkonzweni ubona ngendlela ababizana ngayo ubrother no sister. Kwakuyizingane lezi ezikhona enkonzweni. Yo, bazalwane isikhathi sethu. Bayazi baseGoli hlezi ngikalelwa isikhathi njalo nginika u5 minutes or 10 minutes. So there was no way ukuthi baba uMsimange bengekangezi. Ukuqala isikhathi ngicela sivule bazalwane 2 Samuel. Sivuleni u2 Samuel chapter 13. Elo ngifundelayo afunde nje fast ukuze sizwe. 2 Samuel chapter 13 from verse 1 till 13. Yes. Chapter 13 from verse 1. Wabala ababe naye wabeka phezukwabo izinduna zezinkulungwane nezinduna zamakhulu. Davide wamukisa abantu ingxenye yesithathu iphansi kwesandla sikaJowabi. Ngisacela ungifundele 2 Samuel chapter 13 from verse 1. Ngiyezwa manje ukuthi hayibo. Akusumemeza abantu engingakaze. Sibonane nabo. Verse 13. I mean chapter 13. Yes. Kwathi emva kwalokho uAbsalom indodana kaDavide Naso. wayenodadewabo obukekayo egama lakhe linguThamari. uAmnoni indodana kaDavide wamthanda. uAmnoni wajilajileka waze wagula ngenxa yadadewabo uThamari ngokuba wayeyintombi. Kwakungenakwenzeka emehlweni kaAmnoni ukwenza lutho kuye. Kepha uAmnoni wayenomngane ogama lakhe linguJonadaba indodana kaShimeya umfowabo kaDavide. Yes. uJonadaba wayengumuntu onobuqili kakhulu. Yo. Wathi kuye, uzacelani kanjalo wena ndodana yenkosi imihla ngemihla na? Ungengitshele na? Wathi uAmnoni kuye, ngithanda uThamari udadewabo kaAbsalom umfowethu. Wayesethi uJonadaba kuye, lala embhedeni wakho uzishaye ogulayo. Lapho esezuyihlo ukukubona uthi kuye, ake kuze uThamari dadewethu angiphe ukudla akulungise ukudla emehlweni ami ukuba ngikubone ngikudle esandleni sakhe. Wayeselala phansi uAmnoni wazishaya ogulayo. Isifikile inkosi ukumbona uAmnoni wathi enkosini, ake kuze uThamari dadewethu enza amaqebelengwane amabili phambi kwami ukuba ngidle esandleni sakhe. uDavide wayesethumela endlini kaThamari ngokuthi, hamba manje uye endlini kaAmnoni umnewenu umlungisele ukudla. Wayesehamba uThamari waye endlini kaAmnoni umnewabo. Wayelele phansi. Wathatha inhlama wayixova wenza amaqebelengwane phambi kwakhe. Wawapheka amaqebelengwane. Wayesethatha ikhanzi wawathulula phambi kwakhe. Kepha wala ukudla. uAmnoni wathi, khipha bonke abantu kimi. Baphuma bonke kuye. Wayesethi uAmnoni kuThamari, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni sakho. uThamari wawathatha amaqebelengwane awenzileyo wawangenisa ekamelweni kuAmnoni umnewabo. Lapho wasondeza kuye ukuba awadle, wambamba wathi kuye, woza ulale nami dadewethu. Yena wathi kuye, cha mnewethu ungangiphoqi ngokuba akufanele ukuba kwenziwe kanjalo kwaIsrayeli. Ungenzi lobukhula. Ake ngingayaphi nehlazo lami na? Nawe uyakuba njengomunye weziwula zakwaIsrayeli. Ngalokho ake ukhulume nenkosi ngokuba ayikunginqabela nawe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho osilungiselele lona. Siyalamukela Nkosi ngokubonga
inhliziyo yethu iyathotshiswa nayilo. Akekho njengawe, uyinkosi elungile egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lana sifunda indaba yalaba abazalwane ababili, Amnoni noThamari. Angithi sizofundisa abazalwane endlini enkonzweni yamantombazane, because iqiniso lithi kunezinto ezenzekile kwabaphambi kwethu zangakhulunywa ngoba kusaba ukuthi bayalimala. Zenzeka kithi zangakhulunywa ngoba kusatsha ukuthi siyalimala. Now zidla abantwana bethu. So isikhathi sethu sekuyikhulunywa ukuze abantwana bethu bengabe basalimala. Because iqiniso lithi ubona nje uSathane eshaya ibandla noma eshaya amantombazane ebandleni onke ngento eyi1. Ingonco ukuthi umese seshaye mina ubaba akasakwazi ukukhuluma ngenxa ukuthi khona mina. Uma eseyeka mina eshaya izizukulwane esilandelayo eshaya unqobo, angikwazi ukukhuluma ngenxa ukuthi khona unqobo. But until when? Because abantwana bethu bayalimala bese endlini kaNkulunkulu. Bible lithi uThamara wayeyi-virgin, not i-virgin ngokwenyama but spiritual. Lo umzalwane esindiswe efile umngcwele. Kodwa ububi bayamehlela. Verse 1 lithi iBhayibheli uAmnoni wajilajileka waze wagula. Ngoba ububi nesono uma sesi-applya ungaze ucabanga ukuthi uyagula. Ungaze ufike lo ukugula uzizwe ukuthi hayibo ngathi ngiyagula yazi. Ube desperate uma ububi nje sebuku-applyela. Usizwe ngathi uyagula. Ube desperate for ufike enkonzweni uphatheke kabi uma ubuswenkile ngeke umuntu okuncomile. Isitha sesiya-apply. Ube desperate for ukunconywa. Or ube desperate for ukubonwa obhuti enkonzweni abafana abasenkonzweni. Imood yakho yasenkonzweni determine ukuthi ubani obekhona. Lezi zinto ziyenzeka. Angithi besiwo sister before. Sibe ngama teenager. Lezi zinto ziyenzeka. Uma kufika usibanibani enkonzweni uzwe inhliziyo igcuma ukuthi hayi at least sekupheleleke manje enkonzweni. Ngoba khona ubrother ubaba. Kunabantu abahomnaksi la abangazani. Abanye sebeyazondana because bonke inhliziyo yabo bayibeke kubrother othizeni. So uma sebona nomunye sebona mase beyaqala bayazondana. Enkonzweni bekholwa basindisiwe. Angikhulumi ngento enziwa abantu abangaphandle. Uma kukhona ingubo entsha oyithengile ngeke uyigqoke namhlanje ngoba iconference yamantombazane bazobe bengekho usibanibani. And ngizwile usibanibani akekho uyozuyigqoke ki-all believers ngoba kuzobe kukhona lonke uhlobo lomuntu. Izinto ezenzakala enkonzweni. Uma ububi sebuku-applyela noma ububi sebuqala buku-approacha, izinto ba desperate for zona lezo. Uze umoya wakho ushona phansi. Kube ngathi uyagula. Sisaba sethi hayibo sibanibani. Uright, ngiright ngizizwa ngathi nje yazi ngizizwa ngathi angikho right. Ngathi ngiyagula namhlanje. Uguliswa ukuthi umfana othizeni akekho enkonzweni. Inhliziyo yakhe ibebuhlungu. Siya apply sithi. Khona uhlobo labangane sizokhuluma ngalo kwi second session. A talking snake. A talking snake. Eyafikela uEve kumele yaseGarden Eden. Uma isifikile leyo yakuhlebela noma isiqala iconversation uyabonakala. Bible lithi verse 1 wathanda uThamari waze wagula. Waba desperate for usister. Uma sintshela sithi run away akuhlalwa nomuntu wesilisa ngisho bekuthuka ubrother kanjani. Izinto esinifundisa zona esafundiswa zona nathi ezinje intombazane African woman ukuthi umfana umbuke emehlweni umbuke inhlamvini zamehlo. Because amehla nobutha. Awumbuka umfana inhlamvini zamehla amehla aqondana. Sakhula sifundisa leyo nto leyo anobutha. Simple thing.
kanti ziyenzeka and ziyanilimaza. Siyakhula sifundisa ukuthi intombazane ayihlali ibhala u4 kanje, intombazane nje ayubhala u4 kanje. Because lo 4 le ukitaza izinto ezithizeni kuvuka inyama. Izinto ezisimple esakhula sifundiswa zona, but asisakhona ukuntshela zona. Verse 2 iBhayibheli lithi waba obsessed kunobuhlungu baye enhlizweni. Then mase lapha ku verse 3 lithi iBhayibheli, then kwafika uAmnoni wayenomngane omubi, igama lakhe lalingu Jonadab. Umngane omubi ongakukhuzi. Noma ufika umtshela ukuthi yazi my friend, kwenze ukuthi angakukhuzi. Umngane othi noma ekubona ucwila kucindezele ukuthi nicwile nonke. Niphume enkonzweni afike kuwe azokutshela athi yo kayi kodwa yazini mngane wami esontweni ngathi kuyanikelwa. Ngathi sekunikelwa kakhulu. Imali yethu ishonabi. Umvumele na uthi yes nginikelwa kakhulu. Umngane omubi uJonathan okucindezelayo ofuna ufe nawe. Umngane omuhle uyakutshela ukuthi mngane change. Into enza ukuthi uzubuhlungu ukuthi ukhipha imali, awukhipha umnikelo. Ngoba umnikelo uma ukhiphile uthi usawubeka nje. Uthi ubeka nje epulpit ingelo sibe uthatha. Into eyenza my friend umtshela ukuthi mngane wami mhlambe shintsha usayikhipha imali ungayilethi imali esontweni bazoyimisuse. Esontweni ayihambiswa imali. Esontweni khanjiswa umnikelo. And umnikelo awumisuse. iBhayibheli lithi umnikelo uba iphunge limnandi. uNkulunkulu awumisuse. Umngane ozokutshela ukuthi my friend uma uthi esontweni sikhipha imali, asikhipha imali thina. Ukhipha imali that's why uzubuhlungu. Thina siyanikela enkonzweni. Umnikelo wethu futhi uma ufika le fika ube iphunge limnandi. Verse 4 uJonadab uthi kumngane wakhe uAmnoni ukuliswa yini? Uzaciswa yini ndodana yenkosi? Uzaciswa yini mngane wami? Ubungengitshela. Wazaca nje, wagula. Wazaca nje emoyeni. Kwabizwa ama-night prayer wangabuseza enkonzweni. Kwenzakalani? Wazaca nje emoyeni. Wena ubuza every Sunday. Manje kini sebekuthuma Sunday. Edrobheni tuhamba othenga ikhari. Tuhamba othenga irice. Kade bengakuthubi nje kwenzakalani? Uzaciswa yini emoyeni? Abangani akunaka athi hayi man mngani wami ngiyakwazi wena. Wena usezi nawe intercession. Enkonzweni kubiza iconference yamantombazane wena. Ithule beyibekwa wena. Kuwena obuqoqa ama check covers uwawasha. Yini? Uzaciswa yini? Ulinyazwa yini? Wafa nje. Wancipha nje. Kwenzakalani? Oh, moya ngcwele size. iBhayibheli lithi uverse 4 uyamtshela ukuthi ngithanda uThamara udade wethu. Amen. Ngoba abantu besilisa abanenkinga eyi1 yokuthi they know ukuthi thina we are very abantu besifazane ba ama emotional being. Ama emotions yathetha ukuthatha kuma emotions. That's why umfana ofika esikoleni ehamba ngeinduku akashela umhlolo. Lo uphukile uhamba kanje akashela umhlolo. And uyazi ukuthi ngaleso sikhathi ngoba amantombazane yonke into ethavela ethi hawu. Fana ushonela uma wakhe. Wazwakala ukuthi ushonela uma wakhe awuzokuyuza. Uzokuyuza. Because uyazi ukuthi make nje intombazane yabasoft ethi hawu she. Enze ngathi uyakhala. Ngoba we are emotional being, uyaqala inhliziyo yakho iyathamba towards. Kanti lento eyenziwa uAmnoni enza kuThamara. Wavela wayigulisa. Intombazane esindisiwe, uyagula, uyibizela endlini. Uthi ayimenzele ukudla.
intombazane esindisiwe angithi vele ama-emotions ethu asebenza kanjalo yaqala yaba soft towards yena ngiyakuthandazela wena okhona namhlanje ama-emotions akho angabuyisele sonini ngiyakuthandazela noma ungezwe ubuhlungu noma ungamzwela umuntu ubuhlungu kanjani ungawele soneni ungangeni endlini no-Amnoni ngekho umuntu noma ngabe umzwela kangakanani because that's what abantu besilisa bayenzayo enkonzweni bazalwane ngithi ngikhuluma ezanina angikhulumi ngaphandle angikhulumi ngabangakholwa ngikhuluma ngasenkonzweni lento bayenza enkonzweni uzothi umuntu hayi my sister why ungangifoneli awusangifoneli ngisho ngithi ngikhuluma ukhuluma sakudlala hayi wena usangithandi wena nawe ngiyakuthanda hayi why ungangifoneli pho they are like that lento ngathi iyakublackmaila kancane hawu awusasho mawungeze enkonzweni awusasho mawulove enkonzweni hawu my sister now hayi my brother ngizosho next time uyadoba awuthi nginisize babazalana into eningayazi abantu besilisa bakwamukela enkosini uNkulunkulu chabanikwa ke leyo ukuthi uma esefuna ukugana uNkulunkulu wamnika nje ukuthi cha uyazini ngiyakunika ukuthi ungathatha and then masumletha uNkulunkulu uyeke lo mesuza uNkulunkulu usho njalo mesefaka isixivizo athi ngoba usho njalo ngiyagxiviza ukuthi huye unkosikazi wakho usuyomthanda kodwa banayo le right so into abayenzayo ke laba basenkonzweni bayamakha bathi mark because ayikho into umfana ayisaba njengokuphoxeka ayikho into abafana noma benga actor big but ayikho into abayisaba njengokuphoxeka that's why ekwazi ukupropose ingane eziwu4 enkonzweni mephoxa lo ngoba akakwazi ukudila nalokho mephoxa lo uyakulo mephoxa lo uyakulo boba yi4 babhukhile bonke ubalebha yini bonke mephuma esontweni ubanika ijazi lakhe namhlanje unika lo ngisathi ngibambele uyazi intombazane yansi yabamba ijazi ingqondo yayisicabanga ukuthi ngibamba ijazi ngoba ngimuhle kunabo bonke bambise mina ijazi ngoba yimi ukuthi nokuthi kusasa bambise lo athi ngicombathela la nawe ulibambe futhi nawe usuthi hayi ke yimi ke yima kekho omunye aphinde futhi nangakusasa nika omunye that's what they do phela before bashade nabasuke bepheke bathulula bapheka bani wena athi lo akuze uthi nca achi athi lo akuzophendula kabuhlungu athi we ngiyofanini ashi abhukhe lo kanjalo that's what they do and angeke siba blame angeke siba blame nawe kusuyobambelela ngenhliziyo uma sinifundisa hayi ukuthi siyanizonda siyanisiza that's why thina ebandleni lethu ubaba nomama bayikhansela into abayikhahlela ngeenyawo zombili noma ingenzwa kuwo wonke amanye amasonto lezi zokubhukhana lezi abazokhotshipa udodi into esingayenzi leyo lalelani ke ngintshela ireason yokungayenzi ireason yokungayenzi akusikhona ukuthi sicabangela abafana balimali sicabangela nini thina ibandla lethu la phumela obala nje ngiyazi ukuthi ngikulive abanye bangibuka thina we don't believe in courtship ayikho into evela kusathane and it's one of ama design kaSathana walethi ukuzolimaza ingane zethu enkonzweni kuzolimaza amantombazane wethu enkonzweni ngoba labo abafana badlala ngawo bekholwa badlala ingane zethu zilimele zilimazwa yibo bese enkonzweni bekholwa so uma ezinye izinto zivala kuthiwa la asizenzi noma uhulumeni ngayivuma noma iwhatsapp of churches ngayivuma but la asizenzi ngoba siprotect inhliziyo zamantombazane ethu uma senzeka kithi senzeka kubazali bethu angeke isenzeka kubantwana bethu never it must come to an end not ngabantwana bethu Bible lithi thema kufika nangempela uyamtshela uDavid ukuthi akuze udade wethu Tamara abazali abakhelesi abanganaki naye uyavuma uthi mhambisele zingaki izinto esizenzile njengabazali
ezitshengisa ubakhelese seyigcine ilimaza abantwana bethu. Kuzo zonke izinto umzali ozela intombazane bana street engathi uyahlanya ngisho bengaqamba igama estradini. Protect intombazane yakho. Protect intombazane yakho ngoba inhliziyo yentombazane bathi ithi kanje iwuround. Uma ingasizwanga umoya ongcwele makuyaphocoka la uzothi isala acabanga ukuthi uright kodwa mhla yabuya kubuye futhi ukulimala ezwe futhi ubuhlungu. Phinde ithi futhi azizwe right agxuma athi ngibuyile phinde ngeyilanga ukuthi ish kodwa kwake kwenzeka ukuthi iphinde ibuye ibe ubuhlungu until umoya ongcwele ayisize. Let us be careful. Lezinto zenzakala endlini kaNkulunkulu. Zenzakala kubrother no sister. Isigule esingakwazi ukuyifunza, esingakwazi ukuzenzela ukudla. Kodwa siyakwazi ukukhuluma sithi akuphume wonke umuntu endlini. Akwazi ukukhuluma, uyafunzwa. Ngokwakhona umuntu okhamisayo kanje afunzwe, aqinyise, kodwa uyakwazi ukuthi akuphume bonke abantu enkonzweni. Aphuma. Aqhubeke uThamara. Noma ethi woza ngidle esandleni sakho. Ezamdlisa esandleni. Ntombazane engaqaphelile, enganakekile. Very careless. Because ucabanga ukuthi lo ngihleli naye mfowethu. Kanti umfowethu uyachileka. Ufuna ukulala naye. Into engimangazayo lapha yangasemuva uThamari utshela uAmnoni ukuthi kodwa vele uyazi ukuthi lento ayenziwa kaIsrael. Uyazi ukuthi lento ayenziwe esontweni lethu. Uyayazi mos iprocedure yasesontweni lethu. Why kumele senze kanje? Because uyazi esontweni lethu kwenzakala ini. Usethi ke uyazi ukuthi ngisho ubungangicela kuDavide ebengeke avume isishade. Bengeke anqabe ukuthi sishade. Intombazane ekhelesi isigebengu usuqalile wasibona ukuthi isigebengu usakhuluma indaba yomshado naso. Usas-advisor. Umuntu osefuna ukulala nawe kuqala usam-advisor ukuthi akahamba ayokhuluma noDavide ukuze ezokushada. Ngoba usathane esihogweni nesitanda sasalelizwe sidetermine umuntu wesifazane ose-achievile njengomuntu oseshadile. Amanga avela kusathane esihogweni ukuthi umuntu wesifazane oright, umuntu istage somuntu wesifazane sithi uyakhula uthola umsebenzi uthenga imoto mase uyashada. Amanga avela kusathane afuna ukuzolimaza enkonzweni. Usakhuluma ngomshado umuntu osumbonile vele uthi iqili leli. Abantu bathi umshado bathi I think isisho nje sure kuthiwa love is blind, ne? Love is blind. But umshado wona ukuvula amehlo. Umshado uzokuvula amehlo. Ngene emshadweni nabantu abarong ngoba ufuna ukumeet istandard. Ushade nabantu abarong, ushade nesigebengu. Ushade nabantu abazokulimaza. Ushade nabantu abazokuhetha. Ngoba ucabanga ukuthi intombazane ukugcina istage sokugcina kusemshadweni. Ubani owasho njalo? Wakwameza uNkulunkulu ekhuluma ngalezo zinto. Instead ubongela laba bazongena bengashadanga. Ubani owasho njalo? Abantwana bethu bangena bashada nabantu abangakholwa. Babalimaze, bababulale egcineni, babahethe, bababulale. Ncomela ukuyongena ekufeni. Ubani owathi ijeni yentombazane igcina emshadweni? Ijeni yentombazane igcina uNkulunkulu ayigcine emshadweni. Asiphelele emshadweni. Uma kukhona kulungile yebo siyabonga futhi uma ungekho sigonza uNkulunkulu. Siyaphambili. Bible lithi sekwenzakalile konke selalile naye. Uverse 20.
This is a warning. Even nakubantu besilisa abasibuka live, abafana basenkonzweni, this is a warning. Bible lithi verse 20. Her brother Absalom saw her and asked, "Is it true that Amnon has been with you?" "Well, my sister, keep quiet for now. Don't worry about it." Izinto esitshela abantwana bethu nento engintshela yona namhlanje. Noma usuhlanganile nabo, abanye sebekulimazile, noma ngeke bangubufakazi. Abanye banizalisile. It's fine. Hlala la endlini for now. Ungaphumeli ngaphandle. Absalom advise usisi wakhe uthi, "Tamari dadewethu, sekwenzekile, but ungaphumi ngaphandle. Ngicela uhlale la endlini. Ungaphumi ngaphandle." I-warning ko Amnon. Abantwana bethu siyabavikela ngaphandle, sibabizela uNkulunkulu. Babalekela impisi ngaphandle ezibalimazayo. Abanye bayathathwa beyenziwa igqile emazweni angaphandle. Siyabadonsa, sibadonsela uNkulunkulu. Mase befika endlini kaNkulunkulu, mase nifika nidlala ngabo. Sebefikile endlini kaNkulunkulu ngoba niyazi ama emotions abanjani. Nifika nidlala ngabo. Lezi inkomishini igcwalisayo, you are about to drink from it. Siyazincenga ingane zethu, sizincengela ukuthi zize kuJesu. Ezinye ayifuni. Siyazincenga. Sishumayeza uJesu. Zimamukele, zifike zigqoke kahle, zibe zinhle. Zigide lana, zigide zizinhle. Sivika impi ngaphandle. Sivika abafana bangaphandle baseyipotini ukuthi bangalimazi ingane zethu. Siyayidonsa, sidonsela kuJesu. Maze fika kuJesu nifika nidlala ngakho. Absalom, your Absalom is right behind you. Be careful. Siphelele isikhathi sokudlala ngabantwana bethu. Izwe alikho soft towards abantu besifazane. Izwe alikho soft, alisitreat kahle. Noma sesifike enkonzweni sifike siphebeza nina. Sifike siphebeza Amnon in the house of the Lord. About Absalom, they are behind you. You shall drink from that cup that you are filling. Sivikela abantwana bethu. Sizala ingane, sizalela nina. Sishumayeza ingane zize enkonzweni. Senzela nina. Nizolimaza abantwana bethu nibashiye kanjalo. Nizohetha abantwana bethu nibashiye kanjalo. Abo Absalom basemva kwenu. Manje ngaphenduki. Phendukani namukela uJesu. Phendukani namukela uJesu. Ngifika nizoba ma celebrate ngeingane zethu. Uma ningaphenduki noma yimuphi umfana osindisiwe all over ubukayo namhlanje. Uma ungaphenduki, you are about to drink from that cup that you are filling. Absalom bakho abazokubulala basemva kwakho. Phenduka ubuyele kuJesu. Nibizela ukuprotecta lezi ingane lezi. Asibizelwanga nina. Uma seyifika enkonzweni, zibizela ukuthi niyiprotect. Ayibizelanga ukuthi nizoyilimaza. Niyazihetha, niyayibhuka. Niyayibhuka wenze ngathi yazini, ngathi khona into engizoyenza noma qedwe uyamshiya. Umshiya ne low self esteem. Azibona ukuthi mhlawumbe ikhona into engekho right ngami. Mhlawumbe angikho muhle enough. Niphume nengaphandle. Nishiya abantwana bethu nibalimazile. Bashiya inhliziyo zabo iphukile. Ngoba umthembisa into engekho. Bantwana bami, noma abantwana bethu. Hlalani endlini kaNkulunkulu.
noma ngabe kuthiwa sekwenzakaleni, hlalani endlini kaNkulunkulu, ningaphumeli ngaphandle. Ingaphandle lishisa kakhulu. Ingaphandle uma sila endlini usibona sijulukile, ngaphandle kunelanga, and ilanga la ngaphandle lishaya direct. Hlalani endlini kaNkulunkulu. Sukumeni sonke simi ngenyawo siyathandaza. iBhayibheli lithi uAmnon wazibuza ukuthi njengoba udadewethu eyivirgin, dadewethu esindisiwe phila ukungcwele, ngizom-approacha kanjani? Ngizomqala kanjani? Ngizoya kanjani kuye? Intombazane iba nama-standard okungena. Intombazane iba negate elivaliwe. Akuvedane kuphoseke noma ubani nje. Ofuna ukuzizwa amandla, uzizwa ngawe. Ofuna ukubuyisa amandla ukuthi ngisakwazi ukushela, uzizwa ngawe. Kumele kube nama-standard ukuthi kambe ngingenza kanjani. If possible, a-consult ukuthi kambe ngingenza kanjani because usindisiwe. Yiphi standard onaso? Intombazana ayiphili nje. Ayiphili nje. Uphile bidlapha. Phila unganaki, uphila ungabi nandaba. Ngempilo precious kanje. Impilo yentombazane precious kanje. Amanye amantombazane uNkulunkulu uvusa abantu besifazane bayashumayela, bayaprofetha, bayadumisa. Wena ulibele ukuqalaza enkonzweni. Pull up your socks. Pull up your socks. Pull up your socks. Jesu ya, pull up your socks. Masenkonzweni asizile ukuzodlala. Masenkonzweni asizile ukuzomodela, asizile kwi-fashion show. I-committee lethu lisiphi i-theme enhle. Kuthi asizile kwi-fashion show. Masize enkonzweni sizokhonza. Sizokhonza uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Siyathandazana bantwana bami. Thank you, Jesus. Ngizwe emoyeni wami into ethi leli altar namhlanje likulungele. Angazi udlulephi, ngizindlela uNkulunkulu aqala ngayo. Angazi ukukhonza nani. Kodwa ngathi ilanga lokuba honest namhlanje. Yabona into yokufaka imask ngeke isebenze ngempela. Ngizwa ngazi ukuthi uNkulunkulu